I-Action SA KwaZulu-Natal ibhalele ihhovisi loMvikeli woMphakathi icela ukuba lisungule uphenyo malungana nodaba lweNkampani iPacina Retail eyanikwa iThenda yenani lika 2.1 billion wamarandi ukuhlinzeka ngokudla ezikoleni kulesifundazwe. Ngenyanga eyedlule iPacina yehluleka ukuqinisekisa ukuthi ukudla kwabafundi kuyafinyelela ezikoleni engaphekwe inkulungwane eyinhlanu esifundazweni. Lokhu ke kwaholela ekutheni umnyango wezemfundo kuzwelonke usungule uphenyo ukuhlonza ingqinamba ezashiya abafundi bengenakho okuya ngasethunjini ikakhulukazi endaweni ezisemakhaya. Nakuba umnyango wezemfundo wazile ukuthi wahoxisa isivumelwano sokusebenzisana nePacina, kepha leNkampani ithi inkontileka yayo isemthethweni. Njengamanje sixhumana nosihlalo weAction SA KwaZulu-Natal uZwakele Mngwango ukuzwa kabanzi ngesinyathelo sabo sokunikela umvikeli woMphakathi. Mfoka Mjaji, sikwamukele endabeni emini nje. Angibikelele ngiphinde ngibele abalali nababuki be-SABC 1. Njengoba nifuna umvikeli woMphakathi aphenye isivumelwano somnyango wezemfundo nePacina, anicinisekile yini ngokuhoxiswa kwenkontileka yePacina? Kwazise phela eqaleni naphumela obala nathi umnyango unqamula isivumelwano sokusebenzisana nePacina. Kuyiqiniso impela ukuthi saphakamisa ukuthi ayinqanyule inkontileka phakathi komnyango kanye noPacina. Kodwa esacela kundunankulu kanye nongqongqoshe wezemfundo ukuthi akuphenywe phela ukuthi yayiqashwe kanjani leNkampani nanokuthi izathu ezabangela ukuthi kube leNkampani egcina ifakwa ukuthi ibe yona ihambisa ukudla ezikoleni kunqanyule amankontileka ayekhona ezinye izinkampani eziningi. Kwaba yisiphi isizathu okugcine kwenziwa umnyango ukuthi wona ugcine ulungisa udaba lokuthi ukudla kuye ezikoleni kodwa awufuni kuphenya ukuthi kwenzeke kanjani ukuthi leNkampani eyodwa kube yiyona eqokelwa ukuthi yenze ukudla ezikoleni. Siyaqonda ukuthi ku-affect ingane eziningi, izingane eziphazamisekile more than 2.4 million kwezingane eziphazamisekile zingenakudla ngalesikhathi leso 2 weeks ukudla kuphazamiseka ngenxa yeNkampani le. Yingakho sithi siyasola ukuthi kukhona ongahambanga kahle ngomgudu waleThenda. Namanje asikabi nokuqinisekisa ukuthi izingane zizokuthola ukudla ezikoleni ngendlela efanele kuze kufike isikhathi sokuthi phela unyaka, ngoba njengamanje ukudla hambiswa zingane ama-companies ayimele awana contract nomnyango wezemfundo. Kwakhishwa imemo eSHOD wathi ama-companies lana amancane awahambisa ukudla ezikoleni. Nawo ayakhala ukuthi awana nkontileka nale Nkampani nohulumeni nale Nkampani uPacina uthi une contract wona no department. Sonke lesikhathi i-department ayifuni ukumela obala isitshele njengomphakathi waZulu-Natal ukuthi ngampela isiphi isivumelwano esikhona njengamanje, ngoba uPacina umi ngokuthi wona ukudla kusezikoleni. Ngala i-department ithi amakhampani amancane ayimele wahambisa ukudla ezikoleni. Sikubona ukuzophazamisa-ke ekugcineni phazamise izingane ezilambayo noma ezihlwempu KwaZulu-Natal. Ingakho sithi umvikeli woMphakathi akaliphenye udaba kungagcini nje kuphela ukuthi ukudla kuyeka akuyangane ezikoleni, akuphenye le Nkampani le yayinikwa kanjani iThenda kahle kahle, obani abayingxenye yale Nkampani le, obani abayingxenye yoku-award le Nkampani, nanokuthi okuvelayo ukuthi la makhampani amancane ayimele i-contract yawo yayithi azothenga ukudla kuPacina. Kuthe dukuduku kwashintshwa iscope somsebenzi kwathiwa manje awasezokuthenga ukudla azokulanda kuPacina akusezikoleni. Yonke lento yenziwa ngomlomo, akubhaliwe phansi. Sithi-ke akukho umthetho ovumele ukuthi ungavele ushintshe iscope seThenda ngomlomo ungazange usayine lutho phansi. Namanje ukudla kuya ezikoleni kodwa akekho umuntu owaziyo ukuthi uma le Nkampani isukudla esikoleni kungakwana nokufuna ukudla ezikoleni. Oprincipal mawufike kwenabazi bathi nathi asazi ukuthi ukudla kufuneka kufike kuthina kangakanani. So izinkinga ziningi ngale Thenda le, ingakho sithi kumele kuphenye impela kucace ukuthi kahle kahle kwenzakalani. Mfoka Mjaji, esitatimendeni nisikhiphile nivumile ukuthi kwezinye zezikole kufikile ukudla kwabafundi, okusho ukuthi zikhona inyathelo ezithathiwe ukusombulula lenkinga. Kungani ningalindi umphumela wophenyo lomnyango wezemfundo, ihhovisi kaNdunankulu noMsadu bencube nophiko liphenya amacala abucayi SIU ukuthi iqede lolu daba? Angisho nje ukuthi uNdunankulu wathi uyayizincwadi ngembhayile yona ukuthi akaphenye lolu daba, kodwa akaze aqinisekise ukuthi kuzokwenziwa i-forensic investigation. Wakhuluma ngophenyo lwangaphakathi. Asithembi lutho ngoba uzokhumbula ukuthi namanje ongqongqoshe mabeya ezikoleni bethi benze oversight
bafonela uprincipal kufonela ama-companies lana yimele hambisa ukudla ey'koleni befike beshutha iy'thombe. Mina ngiya on the ground ngiye emphakathini ngaqinisekisa ukuthi bekuney'kole ey'ningi ey'ngenakudla kangangokuthi i-Action SA iziyanquma ukuthi kube yiyona ethatha imali yayo iphinde icele somabhizinisi sihambise ukudla ey'koleni. Kuney'kole ebengithi mina ngiya kuzona ngishiyela ukudla zingenakudla ngala ongqongqoshe noPremier beye emphakathini beshutha iy'thombe bethi ukudla kukhona ey'koleni okungelona iqiniso. Namanje ngakutshela nje ukuthi kuseney'kole othola ukuthi ukudla bakufikile abazi ukuthi ngakusasa kuzofika yini okunye ukudla. So iy'ngqinamba yiseningi ey'koleni ngoba ney'khampani eziyimele zisasho namanje ukuthi thina asinasivumelano nohulumeni, asazi noma kumele sivuke kusasa isikudla noma simele sikwenze. So kunento yokuthi ukudla khanyiswa ngosuku nosuku, akekho waziyo ukuthi ngempela ubani okumele ahambise ukudla ey'koleni, kumele ahambiseni, ubani omethenga igesi uyafika esikoleni ukudla kufikile akunagesi. Kwesinye isikole kuthiwa kufika amasi ayikho impuphu, kwesinye isikole kufika amaklabishi abolile. So konke lokho ukutshela ukuthi inkinga iseningi. Ingakho sithi-ke umvikeli womphakathi isikophu sakhe kungcono uzokwazi ukuphenya namalungelo-ke ey'ngane ukuthi athinte kangakanani ngoba uyena omele avikele umphakathi. Mfoka Mjaji, siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho namhlanje mina. Siyabonga kakhulu. Loyo-ke bekuzwakele Mngwango, ongisihlalo we-Action SA esifundazweni KwaZulu-Natal.